Ngiyabonga ukuthi uzile wazongithola Mvelase. Jabula mina kodwa kumele sibonge sifoce nesipho sakhe. Kazi ukuthi kwenzekalani kumina Mvelase. Ngikwazi nokuhamba. Umkhulu umzobe wangivalela la ngoba ngingafuni ukwamukela isipho sakhe. Bathi kumele ngithathe ikhwama. Sikhuleka kuwe Mvelase. Nangu uNomafu. Ngamandla akho asezulwini Mvelase. Uthobe lezi nyawo. Haleluya. Ufanelwe. Phakama sithando sami. Kholwa nje ukuthi usupholile. Nazo-ke sithando sami. Woza. Nazo-ke. Kholwa nje ukuthi upholile sithando sami, kholwa. Woza la. Nazo-ke. Woza sithando sami. Woza. Nazo-ke. Kholwa nje kuphela sithando sami. Woza. Nazo-ke woza sithando sami, woza. Woza. Pholile sithando sami. Woza. Woza sithando sami. Menga. Kuzomela sikhulume. Sikhuluma kanje. Sawubona ma. Dana. Nesiqiniseko sokuthi ngeke uzudele kusasa lakho lonke ngenxa yalento le. Lalela-ke ma. Uzohloniphisa ukukhuluma ngomuntu intombi yami. Kusasa lakho lisengcopheni mntanami. Ukuthi ubuyele emasosheni iyona kuphela into ekulungele njengamanje. Ngeke ngikwenze lokho. Akusilo ubizo lami ukuthi ngibe nesosha mina. Kodwa ubaba wakho wayethi wenza into ekuyiyona ekulungele. Nokuthi angiphoqa. Angiphoqa ukuthi ngenze into engayisandi. Yazi ma uyangixaka na ukuthi uhlezi lapho ubukhuthaza lo msangano lo wababa. Kanti ufunani? Into ezokujabulisa ukuthi ngibuye ngebhokisi ekhaya. Usunehaba-ke ma. Anginalo ihaba ma. Impilo engiphila nobuntu i-right sijabulile thina la sikhona. Awuyeke lo msangano wakho. Musukwenza ukuthi engathi wena wazi ukuthi yonke lento le imayilana nani. Wena sakuthatha sakuyisa emasosheni ngoba sithi sizama ukuqondisa. Ngizama ungiqondisela ibhizinisi. Kanti lokho kubalekile kunina. Yebo. Ibhizinisi iyona into ebalekile. Ufuna ukuthi ubaba wakho mesethatha umhlala phansi, athathe wonke lamabhizinisi namafaka, anikeze lengane engayizali. Usala ukhamisile. Akamnike ma kunendaba nalokho mina. Jehova, Bengisacela ukunishayisa ngomoya kancane. cabanga ukuthi uyabona. Safuna ukukhuluma nawe. Khuluma phela.